U-Amose wesikhombisa. Inkosi uJehova yangibonisa kanje, bheka, yayenza isikhonyane ekuqaleni kokumila kotshani bamuva, bheka, kwakungutshani bamuva emva kokusika kwenkosi. Kwathi lapho sesidlile utshani bezwe, ngathi, Nkosi Jehova, ake uthethelele, uJakobe uyakuma kanjani, ngokuba mncane. UJehova wazisola ngalokhu. Akuyikubakho, usho uJehova. Yayisingibonisa kanje inkosi uJehova, bheka, inkosi uJehova yabiza ukulwa ngomlilo, wadla uthwa olukhulu, wawusuyakudla futhi isabelo sikaJehova. Ngase ngithi, Nkosi Jehova, mawuyeke, uJakobe uyakuma kanjani, ngokuba mncane. UJehova wazisola ngalokhu. Akuyikubakho, isho inkosi uJehova. Wayesengibonisa kanje, bheka, inkosi yayimi ngasogangeni olwakhiwe ngentambo yomthofu wokumisa, enentambo yomthofu wokumisa esandleni sakhe. UJehova wathi kimi, Amose, ubonani na? Ngathi, intambo yomthofu wokumisa. Yayisithi inkosi, bhekani, ngiyakubeka intambo yomthofu wokumisa phakathi kwabantu bami u-Israyeli, angisayi kubadlula. Izindawo eziphakemeyo zika-Isaka ziyakuchithwa, nezindlu ezingcwele zakwa-Israyeli ziyakuqothulwa. Ngivukele indlu kaJerobhowamu ngenkemba. U-Amasiya umphristi waseBhethele wayesethumela kuJerobhowamu inkosi yakwa-Israyeli, wathi, u-Amose ukwenzele ugobe phakathi kwendlu yakwa-Israyeli, izwe alinakuthwala onke amazwi akhe. Ngokuba u-Amose ushilo kanje, wathi, uJerobhowamu uyakufa ngenkemba. U-Israyeli athunjwe nokuthunjwa ezweni lakhe. U-Amasiya wayesethi ku-Amose, wena mboni, hamba, ubalekele ezweni lakwaJuda, udle khona isinkwa, uprofethe khona, ungabe usaqhubeka kodwa ukuprofetha eBhethele, ngokuba liyindlu engcwele yenkosi nendlu yombuso. Wayesephendula u-Amose, wathi ku-Amasiya, angisiye umprofethi mina, nendodana yomprofethi angisiyo, kepha ngangingumalusi, ngangitshala imithombe. Kepha uJehova wangisusa ekulandeleni umhlambi, uJehova wathi kimi, hamba uprofethe kubantu bami u-Israyeli. Manje yizwa izwi likaJehova lokuthi, wena uthi, ungaprofethi ngo-Israyeli. Ungachonsisi izwi lakho phezu kwendlu ka-Isaka. Ngalokho usho kanje uJehova, uthi, umkakho uyakufeba emzini, namadodana akho namadodakazi akho ayakuwa ngenkemba, nezwe liyakudatshulwa ngentambo. Wena uyakufela ezweni elingcolileyo. U-Israyeli athunjwe nokuthunjwa ezweni lakhe.